Ngizokhuluma nawe ngesifuba somoya, asthma. Isifuba somoya yisifo samashubhu okuphefumula emaphashini. Sinezinso ezimbili, futhi emaphashini sinomuthi obheke phansi, onjengalona. Izihlahla zomuthi ziyizigaqa zomoya, futhi njengoba izigaqa ziyehla, zivuleka njengezihlahla. Kukhona cishe amahlamvu angama-400 million noma ama-alveoli emaphashini okuyizindawo lapho ukushintshisana kwamagesi kwenzeka khona. Kumuntu, sithatha umoyampilo udlula kulezi alveoli eziyizigidi ezingama-400 bese usuka kule alveoli uye ezingxenyeni ezahlukene zomzimba ngokuthi inhliziyo ipompe igazi. Okukhona ku-asthma ukuthi ngenxa yokuvamile kokungezwani komzimba okungokofuzo emindenini futhi ikakhulukazi ezinganeni, usayizi wesigaqa somoya esikhulu kangaka uba mncane. Ngakho-ke ngathi uyamikiswa lapha kukhokhoqo lapha. Lesi yisigaqa somoya futhi uyakhinyabezeka. Izimpawu eziyinhloko, ukukhathala, ukukhwehlela, umphimbo, nokukhwehlela okunesandi somculo esifubeni njengokukhala kwekati noma ukucwayiza. Lezi izimpawu eziyinhloko zenzeka emindenini enomkhuhlane kanye nokukhwehlela. Yiziphi izivivinyo? Ulula kakhulu. Uwenza uvivinyo lomsebenzi wamaphaphu noma uvivinyo lomsebenzi wamaphaphu. Uphumulela emgqonyeni oxhunye kukhompyutha, njengokuthi i-AC kuzovela igrafu izokwenza isinqumo. Yenza ukuhlolwa kwegazi okuncane kakhulu, ECG, kanye ne-X-ray yesifuba nezona, futhi lokho mayelana nakho. Yiziphi izindlela zokwelapha? Okokuqala, ama-inhaler. Okwesibili, ama-inhaler. Okwesithathu, ama-inhaler. Lawa ma-inhalers kufanele aphume ne-Specardevik, futhi kufanele uqaphe isifuba sakho somoya. Njengesiguli esine-B esinomshini we-B, kufanele uqaphe isifuba somoya wakho nge-peak flow meter. Indlela yakamuva yokwelapha etholakalayo ukuthi kubizwa ngokuthi i-bronchial thermoplasty. Lapho nge-bronchoscopy, okuyi-endoscopy edlula emakhazeni akho ngethumbu elinekhamera, singena bese sishisa amathumbu okuphefumula. Lapho amathumbu engakwazi ukuvaleka, asala engashintshi. Ngakho-ke ukuphelelwa umoya kuyancipha. Isifuba somoya yinto okungamele uyesabe. Uthatha ama-inhalers akho uya kodokotela njalo. Uhlole imitha yakho yokugeleza njalo, futhi uhlolwe minyaka yonke. Ungagwema izinto eziningi, futhi uvakashela iwebhusayithi ukuze uthole imininingwane eyengeziwe. Ngiyabonga.